Athi kabe umzulisana nje kancane. Oh. Shaul. What's up with you? Number 10. What's number 10? Number 10. Number 10. Sure, phambili wena. Ngisho ufuna uthatha kanje. Yeah. Angazi vele. Ngiyena ngihamba nalo yasesikoleni. Oh. Lithi manje iqapha lafuna. Lo yasesikoleni. Yeah, ngizomove nje. Hey, hit off on it. Yeah, what about? Sasha Tippin on the front down How would you Tippin on mine? Ukochwe ipo kuzabo. Anashifundisha wazao. Bakora bathe ngabavimba Oh,
Patricia,警察局开了。Outro. Nova. Ai, nie wiem. Co robisz? Hamba pege da. Sabe? Ni hamba bla. Chayela.
Sorry.